Ngiyakubingelela mntakaNkulunkulu. Eh In the Bankulu. eh ngithunyiwe ngithunywa ke abasekhaya nami abangasekho ukuthi nginikele la kumfundisi. Ngibone ke ekulaleni kwami umfundisi esekhaya. Ngiqale ngabona umfundisi ongasekho emhlabeni okuwumfundisi uGcwensa. Kwase kubuya ke kuvela umfundisi uMlungwana esekhaya. Kwase ke abasekhaya abangasekho bathi uyazibona yini ingilosi zaShembe? In the Bankulu. Ngase ke ngivuma ukuthi ngiyazibona. Wase ke umfundisi uMlungwana engipha isibusiso. Base bethi ke ekhaya isibusiso lesi ositholayo sihle kakhulu, kuzofanele ke nawe unikele njengoba umfundisi nje kukhona izinto ezilungiswayo zakhe. Bangigalela ke inani ke lokunikela lele nginikele ngalo. Ngoba bathi nabo uma nginikelile nabo bayothola isibusiso ngoba sivele engilosini kaShembe. Kuqhubekile ke lento yaba itende ngoba ihambe wagcina siphuma nomfundisi ekhaya sesiya endaweni ekade inomcimbi inqwaba yamasudi. Enye nje akade igqokile kulowo mcimbi kwaze kwaba ukuthi uyohlala la kade ehleli khona phambili endaweni akade ebekelwe yona. Kwase umcimbi nje uba muhle, kwakuhle kakhulu, kwagiywa kwakuhle kakhulu. Nami ke ngizibone emveni komcimbi nje usaqhubeka unjalo, nami sengikwenye indawo enhle kade inezithelo ezinhle kakhulu engeke ngizimenshinele la. Kodwa ke kube kuhle, kwamnandi kakhulu, wajabula kakhulu futhi nomfundisi. So ke ingakho ke nami ke ngifise ukuthi ngenze lokho engithunywe kona. Into le ngivuke nayo ekuseni ngase ngiba nesifiso sokuthi ngiyenze ngingaze kuhambe ixesha, ngoba uma uthunyiwe moke wadileya kuyenzeka ushawele ukuthi kusho ukuthi wena awulaleli. Yiloko okuwukuthi ke angazi nami, kodwa ke ngoba ngithunyiwe ngicabanga ukuthi engikwenzayo yiloko ebengikuthunyiwe. Amen. In the Bankulu.